maze mukeleke uNkulunkulu wamdwala lami litshela nomhlengo wami. Amen. Kristu inkosi. Bingeleleke basalwane ibandla, bingele umhlangano, bingelele abafundisi nesigungu seviyo uhlalo kwelihle igama lika Jesu. Ngibingelele nobaba ufika ngapha uShandu phakathi kwethu, siyabonga Shandu kwelihle igama lika Jesu nesigodlo esingcwele. Amen. Ngibuka ke lapha abasalwane lapha encwadini kaJohane, uJohane chapter 14. Zothatha amavesi ambalwa lapho na chapter 20. Lapha na ku chapter 14 ngizothatha uverse 19, uverse 20 no 21. Ngalolo suku niyakwazi nina ukuba ngibaba nami ngini onemiyalo yamayigcine uyena ongithandayo othandwa ngibaba nami ngiyakumthanda ngibonakalise kuye. Lapha chapter 20 verse 1 kwathi ngosuku lokuqala lweviki uMary Magdalena wafika ethuneni ekuseni kusemnyama, wabona itshe lisusiwe ethuneni. Khona wagijima waya kuSimon Petro nakulo mfundi omnye uJesu amthandayo, wathi kubo bayisusile inkosi ethuneni, asasi lapho beyibeke khona. Kepha uMaria wema ethuneni ngaphandle ekhala. Esakhala walungisa ethuneni wabona indwangu, wabona izingilozi ezimbili zembethe kumhlophe ihlezi, enye ngasekhanda nenye ngasenyaweni lapho isidumbu sika Jesu besilele khona. Zona ke zathi kuye, mame ukhalelani na? Wathi kuzo, bayithathile inkosi yami futhi angazi ukuthi bayibekephi. Seshilo lokho waphenduka wabona uJesu kepha wayengazi ukuthi uJesu. Jesu wathi kuye, mame ukhalelani na? Ufuna bani na? Kepha yena ethi ngumphathi wensimu wathi kuye, Nkosi, uma umsusile ngitshene ukuthi umbekephi ngiye ngiyokumthatha mina. uJesu wathi kuye, Maria. Waphenduka wathi kuye ngeShebheru Rabuni, okungukuthi mfundisi. Siyabonga Baba uNkulunkulu wethu, mnikazi wesizwe nomhlaba, sibonga izwi lakho Baba, siqiniseke ngalo ufule nendlebe zethu Nkosi yami, sikuswe Baba ukuze silandele intando yakho. Amen. Ngibuka ke lamavesi basalwane, kodwa nje ngilandele nje amaqiniso amabili. Thanda lapha naleli qiniso lokuyibonakalisa ukuthi uJesu wayibonakalisa kubafundi bakhe. Sizwa ke lapha ekhuluma amazwi okugcina, amazwi okuvalelisa ngaphambi ukuthi ahlupheke ngokuningi abese bethelwe esiphambanweni. Wayefaka ke la kubafundi bakhe, uyesho njalo ubabu ufika ethi uJesu wayethanda ukuyideposita. Manje ke uyayifaka la kubafundi bakhe. Wayenabafundi abaningi kuJesu ngoba wayenabafundi abangama-70. Kodwa sizwa lapha kungathi babe 11 babe naye ngesikhathi sokugcina. Manje ke uyayifaka kulabo abafundi, uyayifakisisa ukuze imfundiso zasemphakathini ababephila kuwo zingabi namandla empilweni zabo. Ukuyifaka ke basalwane akusiyonto elula. Ngakho ke wayenza umsebenzi omkhulu mangabe eyifaka, ngoba wayazi ukuthi lo msebenzi okuyifaka unezimbanga. Laba ayifaka kubo babephila emphakathini lapho khona nezimbangi zika Jesu zazikhona phana emphakathini. Manje ke wayefakela ukuthi bagomeke
ukuze ifundiso ze abazoyithwala phana emphakathini zingabi nawo amandla. Uthi ke kubo ke onemiyalo yamayigcine uyena ongithandayo. Uthi ke lo uyothandwa ubaba nami ngiyakumthanda bese ngiyibonakalisa kuye. Thanda ke bazalwane leli iqiniso lokuyibonakalisa ukuthi uJesu wayengeze ukuyibonakalisa kunoma kubani. Lokhu kuyibona sakaJesu kwakuyinto ehlukile ngoba wayezoyibonakalisa kulo onemiyalo yakhe, futhi hayi othe nemiyalo yakhe nje kuphele kanjalo, kodwa wayezoyibonakalisa kulo onemiyalo yakhe othi enemiyalo yakhe ayigcine. Uthi ke lo njalo ke uthe uthandwa ubaba nami ngiyakumthanda bese ngiyibonakalisa kuye. Ngakho ke abafundi bakhe kwakumele ubani baqaphele lokhu ukuthi kumele ubani lemiyalo yakhe abanayo bayigcine, ngoba noma babe ngaba nayo imiyalo yakhe njoba babe nayo nje, kodwa uma babe ngeze ukuyigcina wayengeke ayibonakalise, kodwa wayizoyibonakalisa uma ngabe beyigcina imiyalo yakhe. Manje ke wayebaphosela inselelo uJesu ngaphambi kokuthi afe, athi unyamalala kubo izinsuku ezintathu ukuze ethi mangabe ebuya akwazi ukuthi ayibonakalise kubo. Ngamanye amagama uJesu wayefaka kubo ukuba kube uyena ophila kubo. Sho njalo kuPaula uthi akusemina engiphilayo kodwa uJesu osephila kimi. Ngakho ke uma ngabe uJesu ayisephila kuPaula, osho uPaula wayilandela ingqondo kaJesu. Ingqondo kaJesu ke kwakuyiyo lemthetho uJesu ayibagome ngayo. Ngakho ke nathi bazalwane njengeviyo singabafundi bakaJesu kulesi sikhathi, ngakho ke nathi bazalwane kumele kuba lemiyalo kaJesu esinayo siyigcine. Imiyalo yethu ke thina esinayo imiyalo kaJesu izibopho. Lezi ibopho lezi eziyisikhombisa njengeviyo kumele basenze njani siyigcine ukuze uJesu njani ayibonakalise kithi. Asithanda bese ibonakalisa kithi. Thanda kakhulu lesobumhlophe bazalwane ngoba sibamba zonke. uJesu uNkulunkulu esemkhonzayo ungcwele umhlophe, ngakho nathi ufuna sibe njani siyiviyo. Funa nathi siphile impilo ehlanzekileyo, siphile impilo enokuthula, siphile impilo ehlelekileyo. Amen. Malibonga ivangeli. Leyo mpilo ayifunayo kithi akayifuni impilo enomsindo nempilo engahlelekile. Ubusathana uyawuthanda umsindo. Neza bazalwane, Sathane uyawuthanda umsindo. Lapho kunosathane khona ubona ukuthi kube khona umsindo, futhi ubona ukuthi izinto engahleleki, noma uyaphuma abhekele, noma uyaphuma abhekele, noma uyaqhamuke nombono wakho ophikisana nombono omunye. Kodwa lapho kunoJesu khona abazalwane, lapho kugcinwe khona umyalo kaJesu, kunokuthula, kunokuzwana, kuyaboniswana, futhi umbono osukukhona uyaphumelela ngoba izinto zisuke zinjani, zisuke ihlelekile. Ngiyengibone mangabe ngifike ebandleni, mangifika nombono, ngoba ngifika nombono, into yokuqala ngifike ngibheke ukuthi lihlelekile nibandla, ngoba ngisuke ngazi ukuthi mangabe lingahlelekile noma ngathi ngiyawufaka umbono engisanawo uNkulunkulu anginikeze wona, angeke usebenze, uyovela uyimele nje ibandla lingayiphambili. Bese ngithi angiqale ngilihlele kuqala, bese ngicela uNkulunkulu ongcwele ukuthi akangipha amandla uba ngilihlele leli ibandla leli. Mangabe kunomsindo kuleli ibandla, ngithi uNkulunkulu ongcwele lwana nalo msindo, lihlele leli ibandla ukuze umbono uNkulunkulu ongcwele obekile empilweni yami
ukuze uphumelele kuleli bandla ngoba angeke uphumelele mangabe ibandla linomsindo. Ngakho ke nofakazi bakaKristu mangabe benomsindo yovela inhlangano imele nje ingabisaya phambili. Haleluya. Bese kuthiwa iviyalisena umbono kanti umsindo. Manje ke usho njalo ke kubafundi bakhe uthi onemiyalo yami ayigcine wena ongithandayo, uthi lo uyothandwa ubaba, uthi nami ngiyakumthanda bese ngiyibonakalisa kuye. Wayibonakalisa kuJesu kubafundi bakhe ngosuku lokuqala weviki after his resurrection. Abantu bokuqala uJesu ayibonakalisa kuba abafundi bakhe, wayibonakalisa nakuMaria. Kunaleyo bazalwane, Maria mangabe efika ethuneni ufica itshe liginqiwe, ugijima uyotshena uPetro ukuthi bayisusile inkosi. Petro nomfundi uJesu abemthanda bagijima bashayisana ngamakhanda. Mabe fika ethuneni bafika ithuna empty, kuthiwa ke babegijima ngokushiyana. Lo nomunye umfundi kuthiwa ayigijima wasuka kuqala uPetro, kodwa ngoba lokhu ngathi wayemncane kunoPetro wayesena amandla okugijima wamedlula, wafika kuqala ethuneni, wafika wabona ukuthi ithuna empty, wafika noSimon Petro, wafika wamedlula mayisesethuneni, wafika wangena wabona indwangu zelineni zibekwe laphana ezayiphawula khona ukuthi obele lapha kasekho kodwa unjani uvukile. Base behamba wasala uMary Magdalena. Ngiyayithanda ke le yokusala kaMary Magdalena ukuthi wasala ekhala uMary Magdalena kwaze kwafika isikhathi lapho khona uJesu eyibonakalisa kuMary Magdalena. uJesu esimkhonzayo bazalwane ungumafohla, kodwa manje akafohlanga lapha nethuneni. Neza bazalwane, wathe ungumafohla kaze afohle ethuneni, wathi ukwalimit amandla akhe ukuze uMary Magdalena angabi confused. Ngoba uma ngabe ayizovuka lingaginqiwe ithuna abese ibonakalisa kuMary Magdalena, uMary Magdalena mhlambe wayengacisha dide ukuthi uJesu wesiphambano lo. Amen. Kodwa laginqwa itshe wase ibonakalisa uMary Magdalena, wathwa nobufakazi itshe lafakaza kuMary Magdalena ukuthi obelapha ngempela uvukile, ngoba uba kuthiwa uJesu wavuka alaze laginqa itshe. uMary Magdalena wayizomame phezulu kwethuna ekhala abese give up abese buyele emuva, ngoba vele kwakuyusuku lwesithathu, kwakuyusuku lokugcina ubani isidumbu sikaJesu sigcotshwe ngamakha. Ngosuku lwesine sasingeke sisagcotshwa, ngakho ke wayizobuyela emuva uMary Magdalena siphela izinsuku ezine angabe sasibona isidingo sokuthi usazoyelana ethuneni, ngoba ayekuyele ethuneni wayele ukuyogcoba isidumbu sikaJesu ngamakha. Waseyibonakalisa kuJesu kuMary Magdalena, wamnikeza ubufakazi bokuthi obesethuneni unjani uvukile, futhi lokhu kuginqwa kwalelitshe bazalwane kwakwenza uMary Magdalena angayingabazi neincarnation. Leli gama leincarnation lisho uNkulunkulu embathwa inyama. Haleluya. Ngoba bazalwane esimkhonzayo uthi mangabe izinto empilweni zethu abeseshiya ubufakazi. Akazenza izinto empilweni zethu angabushiya ubufakazi. Ngakho ke nakuMary Magdalena mangabe sevukile uthi mangabe emthuma uthi hamba utshena abahlobo bami ukuthi ngikhuphukela kubaba nakwihlo naNkulunkulu wakho. Manje ke umnikeza ubufakazi ukuze uMary Magdalena athi mayesho ukuthi ngimbonile uvukile,
uma bethi bona hayi kahle wena ingani ufilele uvuke kanjani lo athi hayi swanini ngami uvukile bese bebuza ubufakazi abesethi uMary Magdalena liginqiwe itshe uginqa kwetshe kwakufakaza ukuthi obesethuneni wenze njani uvukile ngakho bazana sikhozo njani sikhozo ovukileyo haleluya asimkhonzi bazalwane thina okuthi uvukile kodwa bese kuthiwa uyalandwa anti niyezwa bazalwane asimkhonzi thina okuthi uvukile kodwa bese kuthiwa uyalandwa athi noma kuthiwa ulandiwe mangabe wedlula eduze kwethuna lakhe uthola ukuthi amatsha waginqiwe ethuneni thina sikhonza thina othe evukile wayela yena wayibonakalisa namatshe netshe lafakaza ukuthi hayi lo unjani uvukile kuthiwa ke ngalolu suku uMary Magdalena eseyibonile inkosi ukuthi uvukile kuthiwa ngawo lo suku lokuqala lweviki kuthiwa bathi abafundi beyivalele endlini ababe kuyo kuthiwa kazanga nokhe kodwa wangena bambone sephakathi wasethukuthula kubekini ube umafo akabanga umafohla ngale yana ethuneni kodwa ngaphu yini ungumafohla haleluya kuthiwa mangabe efika wasese producer amanxebe ezandleni zakhe kuthiwa basebethokoza abafundi mangabe benjani mangabe beyibona inkosi manje nakhona lapho bazalwane amanxeba lawo ayifakaza ukuthi uJesu wesiphambano wenze njani uvukile ukuze nabo laba abafundi bakhe bengangabazi babona amanxeba babona ukuthi hayi lona bambonayo ilona obekade elenga esiphambanweni noThomas wathi mayifika naye wathi woza Thomas woza ubona amanxeba letha umuntu ufake esandleni sami letha nesandla sakho ufake ohlangothini ukuze ungabi ngongakholwayo uJesu simkhonzayo bazalwane wavuka sikhonza lona ithonga kodwa sikhonza wavukayo owavuka ngomzimba wakhe wonke thanda bazalwane ukuthi kwathi ngelanga wakhuphuka nabentabeni wasekhuphukele ezulwini bembuka kuthiwa amadoda abheka phezulu kuthiwa kwaze kwavela amadoda amabili athi wemadoda asegaleni mangaleleni njoba nimbone ekhuphuka kanjena uyobuya kanjena uJohn lobhale leli ivangeli bazalwane ungomunye wabafundi bakaJesu wayekhona ngesikhathi uJesu ebanikeza isiqiniseko noma ebathembisa ukuyibonakalisa nangesikhathi eseyibonakalisa esevukile wayekhona uJohn ngakho nawo khaya kubhala abazalwane wayebhala kwasi uJohn haleluya ngakho ngiyalithanda leli ivangeli kaJohn ngoba liveza uJesu uNkulunkulu futhi engumuntu uzathi uJohn athe ekuqaleni wayekhona ulizwi waye kuNkulunkulu enguNkulunkulu izinto zonke zavela ngaye ngaphandle kwakhe akuvela uyayizwa ke-incarnation konke kwavela ngaye ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho konke abesethi waba inyama naso ke incarnation bazalwane esimi ngayo waba inyama wakha phakathi kwethu sayibona inkazimulo yakhe njengosele kwedwa kuyise egcwele umusa neqiniso uJesu uzathi uJohane sokuphele iminyaka engamashumi ayisithupha kwangathi uyambona esesiqinisa sasePatmos esembonweni uJohane uthi ngangikumoya uthi ngalibona undle lihlatshiwe ulima nxeba linje ngendodana yomuntu uthi zonke idala uthi zawa idala ezayinkanka ihlala uthi zawa zaphosa imqhele yazo uthi zacula igama elisha zathi ufanele na undle lahlatshwayo ukuyithabatha incwadi nezimpawu zayo ngoba la abantu abathekela uNkulunkulu ngegazi lakho kuyo yonke imndeni
kuzo zonke izilimi. Ngakho bazana esimkhonzayo bazalwane wasifela uJesu. Nathi ke iqiniso lesibili ngalolo suku niyakwazi ukuthi mina nobaba ukuthi mina ngubaba nobaba ukimi nami ngini. Iqiniso lesibili bazalwane leli ngalolo suku lolu suku bazalwane nathi lolu suku olugo ake sithi go ngalolo suku nathi lolu suku bazalwane. Haleluya usuku oqala lweviki. Haleluya. Njengoba nathi siyahlangana ngosuku oqala lweviki asihlangani thina ngosuku lwangomgqibelo isabatha asabathi thina ngoba sona amaJuda. Haleluya. Kodwa singamaKristiano. uJesu wethu wafuka ngosuku oqala kanjani lweviki wayibonakalisa kubafundi bakhe uthi ke ngalolo suku lolo niyakwazi ebenikade ningakwazi niyakwazi nembuzo ebenikade ninayo iyophenduleka ngalolo suku usuku loqala lweviki. Waphenduleka nombuzo kaFilipu. Filipu wayenombuzo noma ayisemtshenile uthi niyamazi ubaba nimbonile. Kodwa uFilipu uthini uthi sikhombisa uyihlo kusanele. Uthi hawu Filipu mfana omdala awukakangazi ongibonile mina ubonile ubaba ngoba mina ngubaba nobaba ukimi. Usho kanjani Filipu ukuthi sikhombisa uyihlo na? Haleluya. Filipu ngalo ngawaqonda ukuthi uyise nendodana kunjani kumunye. Haleluya. Lobu bunye bazalwane lobu obabu indida kodwa ngalelo langa baphenduleka. uFilipu wahambe seqonda ukuthi uyise nendodana kunjani kumunye. uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu ndodana, uNkulunkulu mongcwele esimkhonzayo bazalwane umunye. Uyise nendodana ubunye bakhona buthe ncamathi. Ngibubuke nje ubunye esinabo uNkulunkulu asiphe bona emhlabeni angibu undermine. Kodwa ngeke ubufanise nabunye bukayise nendodana. Sinamakhosikazi simunye namakhosikazi kwamenyezelwa ngesikhathi sishada kwathiwa sesimemezela umfazi nendoda seninyamanye. Kodwa ngibonga ukuthi mina ngisho ngimbuko unkosikazi ngithi mina asimunye. Unegama lakhe nami nginegama lami. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu senziwe sabamunye. Kodwa lobo bunye lobo abufani nobunye bukaNkulunkulu uyise nendodana. Ngoba ubunye bukayise nendodana ubunye obunjani obuthe ncamathi. Obone mina ubona ubaba ngoba mina ngubaba nobaba ukimi. Haleluya. Ngakho ke niyakwazi ngalolo suku niyakwazi ukuthi mina nginjani. Mina ngibaba nobaba unjani nobaba ukimi nani ngimi nani njani nani ngimi. Haleluya. Ngoba bazalwane thina uma ngabe sesimemukela uJesu sesihamba sesikuye sesimunye naye ngoba uye osephila kithi akuseyithina esiphilelayo kodwa uye osenjani osephila kithi. Ngakho konke esikwenzayo asenzi khona okwethu kodwa sesenza okwakhe sesilandela ingqondo yakhe uJesu ngoba sesimunye naye sesimunye nezulu. Kuvuka ke linye iqiniso bazalwane sengizohlala phansi. Isaiah 25 verse 8. Angifundela Isaiah 25 funda nje verse 8 kuphela. Bese ngihlala phansi. Angifundela mahlanduni. Isaiah 25 verse 8. Uyakugwinya ukufa kuze kube phakade. Inkosi uSimakade
iyakwesula izinyembezi ebusweni bonke isuse amahloni abantu bakhe emhlabeni wonke ngokuba usimakade ukhulumile. Iqiniso lesithathu leli bazalwane. Akusekho ukufa. Nezwa bazalwane. Ukufa akusekho. Ukufa kade kwagwinya into engasekho nje wagwinya ukufa uJesu. Isaya waprofeta emandulo. Waprofeta kwi-Southern Kingdom Isaiah. Eprofeta ngoJesu 700 years before uJesu abethelwe esiphambanweni. Wayibona uIsaiah indaba wayibonisa kude. Wathi uyawugwinya ukufa kuze kube phakade. Ngakho ukufa kusekho. uJesu swafa kwabakanye. Hallelujah. Waqeda ukufa kusekho ukufa. Lokho esikubonayo bazalwane kukubuyela emhlabathini akuyikhona ukufa. Hallelujah. Sokuze idubula umuntu mangabe edakiwe elale edakiwe uvuka ephethwe ibhabhalazo usuke engasadakiwe. Ngakho nalokho bazajwa bebuyela emhlabathini abantu ibhabhalazo lokufa. Kodwa ukufa uqoba kho unjani akusekho wagwinya uJesu. Hallelujah. Sabathi nasinokuphila ngoba thina sathandwa thina sathandwa yiZulu. Sathi sibhekene namahloni sinamahloni wawasusa amahloni wazesula inyembezi emehlweni ethu uJesu wagwinya ukufa. Ukufa bazana kwagwinywa la. Hallelujah. Mangabe abafundisi bengena lapha yana no service phambano samba phambili. Leyo illustration isuke illustrator khona lokho ukuthi ngoJesu thina sihlanganiswa noNkulunkulu. ngoJesu thina siba munye neZulu ngoJesu. Ukufa bazano isono ngoba isono yise sasehlukanise umuntu noNkulunkulu. Ngakho ke uJesu wagwinya ukufa. Ngakho thina ngoJesu sesimunye neZulu. Hallelujah. Akusekho ukufa bazalwane. Ngibuke nje abantu begijima bethi bawuvala ukufa. Ngithi mabavala into engasekho. Asikuvali thina ukufa ngoba siyazi ukuthi ukufa akusekho kwagwinya esiphambanweni. Hallelujah. Wehla waya kwabaphansi kwathi ngosuku lwesithathu wavuka wasivulela isango lokuphila okuphakade uJesu. Ngakho thina siyathwala konke okwethu asikuthathe sikubeke phezulu kwekhanda likabani phezulu kwekhanda likaJesu ngoba uJesu uyinkosi yethu. uJesu uyasilwela wasilwela nokufa. Ngakho okukusindayo kuthathe namhlanje ukubeke kuphi ubeke phezulu kwekhanda likaJesu. Ngakho socula abazalwane socula uma ngabe khona oyizwelayo osindwayo sengaphambili athi Jesu uzongithwalela ngoba wona Jesu namandla wagwinya ukufa. Ngakho nezami isindo ngiletha kuwe Jesu. Sosukuma abazalwane oyizwelayo agijima esengaphambili athi Jesu ngithwalele. Hallelujah. Thwala nami okwami Jesu. Okungisindayo uJesu nginikela kuwe Jesu ngoba akekho ongangithwalela uwe Jesu othwala izimo zabantu wena Jesu. Angesa ngaphambi wayithwala izifo zethu wabetshatha ubuhlungu bethu ngemfimbo yakhe saphiliswa thina. Hallelujah. Thatha kwakho ukubeke phezulu kwekhanda likaJesu. Socula Jesu akekho munye qha wetha wafa wavuka usesimele ezulwini hlengi ungubani na Zagekho
siyathandaza abazalwane. Glory to Jesus. Komunye kwenzani na. Cela uphakamise izandla zakho la ngaphambili. Cela sister bangilekelele lapha nabefundisi. Sister nabefundisi basonde kulabazalwane. Glory to Jesus. Bani na futhi akekho wenzani likinqiwe itshe likinqiwe haleluya usesibe ezulwini Baba ongcwele, Baba nasekuseni